Jesu Kristu inkosi. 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 Ngiyabingelela ubaba, ngibingelela uma, ngibingelela ubaba uMfundisi Christine, ngibingelela abazalwane bonke asohlela egameni elihle lomfundisi uJesu Kristu. Ngiyabingelela umvangeli egameni elihle lomfundisi uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngingalindela kakhulu bazalwane ithuba. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Ngingalindela ithuba ubaba ngizwe ethi sibulisa abazalwane ukubahlonipha abefundisi esisuke sibamemile. Kodwa ngoba-ke sesiyalithola sikusebenzisa egameni likaJesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu bazalwane nami uNkulunkulu, ngiyamangala uma ngizwe udadewethu esafakaza igama lami nguMthalane ngwakwaZondi. Ngimangaza ukuthi ekuseni kuvuka kimi izwi elithi hambani ngomoya ukhona niyokufeza iy'nkanuko zenyanga. Uma luvuka leli zwi kuvuka izwi futhi lababa umnikathi engakhulumi lona izwi lenkosi. Uthi ubaba umnikathi, hey kuyangimangaza ukuthi la sikhonza khona bazalwane kubizwa ngokuthi kusiphenduka isigodi sakhona khona eMafakatini. Uthi ubaba umnikathi kuyangimangaza ukuthi sesikwazi ukuhamba sizephenduka singaxakaziswa yilutho. Kuvuka ekuseni kumina emva kokuvuka kwalelizwi ukuthi hayibo Nkosi ngempela wena uNkulunkulu omangazayo. Kuvuka izinto eziwuthuka ukuthi ephenduka kwakungena umuntu wasephenduka kuphela. Uma ungena ungasiwa sephenduka awuzowubuza ukuthi ubani uzokwenzani kodwa kuzojonjwa igazi. Iyavuka lento kumina ukuthi uma uNkulunkulu elibeka ibandla lakhe kunezinto asuke ezozilungisa. Kuphinda kuzovuka okwesibili ukuthi ekhaya sikhule singamantombazane, sinobhuti oyedwa sikugcineni. Ngamanye amazwi sikhule engekho umfana ekhaya. Sikhule sazozalwa esazokhula. Kodwa khona kunjalo sasingathintwa. Okunamantombazane awu2 ekhaya aye abafana. Udadewethu obeyila nodadewethu olama yena. Ngiyayibuka yonke lento ngithi nabo sebebanjiwe. Inhliziyo yami igcwele ukuthokoza ekuseni ngilungisela nje isonto ukuthi uNkulunkulu mayesefike ngempela kunezinto eziphendukayo egameni likaJesu. Ngalawo mazwi siyambabaza uNkulunkulu wethu ophilayo. uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto zenzeke. Mina ngangiyigwala nosisi ngilamayo futhi wayigwala. Uma usizala waye nolaka kwakuthi masisebenza uma uyathetha ngelinye ilanga kwakubuswa izihlahla sisuke isihlahla sizohlala siwe but singawe phansi sihlale onyaweni likasisi wami lokadela simhlubule angakhali wayenenhliziyo elikhulu kukhale thina akasilamayo asho kahle athi susani isihlahla ngizama ukuveza amandla enkosi uJesu. Namhlanje uyathintwa, namhlanje uyadeleleka. Ngiyakhumbula ngelanga ethi efike ekhaya ethi kumina ngiyayibonga inkosi uJesu namhlanje ngabe ngishaya abantu ngababhuqa. Ekuseni ngiyacabanga ngimangaza ukuthi indaba afakazela ubufakazi. Ngicabanga istory engasixoxelwa eklasini kuliwa impi kwakuye yami kodwa mina ngangingekho ngingasafundi. Iliwo dadewethu olama yena washaya abantu yabazi babumnikathi umndeni. Kunomndeni wakhe endaweni ekuthiwa isemotel unesibongo esisodwa and impi yakhona ayipheli neke yaqala kodwa yaphela ngosuku olulodwa ngoba thiwa babamba zabashaya emafasteleni kufa amafastela. Uma ifika lo ethi uzolekelela ufika lo uyagcala yabaqeda abantu thiwa wama bambela isinqena kangalekelela yaphela ngaleyo langa impi. Kodwa kulelo khaya kwangena inkosi uJesu. Kunokuthula bazalwane. Enhlizweni yami ngithi kusho kwakuukhondolo. Ngiyathanda ukisho lento uma ngila eTaylors ukuthi ngokuzalwa ngizalwa la eKhobonganeni la kungangenwa khona. Enhlizweni yami ngithi kwakuukhondolo mhlawumbe lwasuka eKhaboma la namathela kubona. Kodwa ngamandla enkosi uJesu nalesiphithiphithi siseKhobonganeni asingeni thina kusona sibe siwumndeni ohlukene kodwa thina singena ngapha nangapha kube nokuthula
ngenxa yokuthi sifika nenkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ, the Lord.